Ulwela impilo yakhe esibhedlela oshiswe ephila yiso elingafuni ukwaliwa. uLindiwe Zitha waseMamelodi ePitoli ugcine egumbini labagula kakhulu esibhedlela lapho elwela khona impilo yakhe ngemva kokushiswa ngomlilo. Isoka lakhe kuthiwa-ke uLindiwe ushiswa nje ubephethe-ke incwadi yamaphoyisa protection order evimbela umsolwa ukuba asondele kuye nasemzini wakhe, kodwa kumsolwa wamhlasela kunjalo ngaphandle kokwesaba. Ugcine ephuthunyiswa esibhedlela isimo sisibi kakhulu. Isoka kuthiwa-ke lambhunyela ngopetroli lase-ke limshisa ngomlilo ngenxa yokungafuni kwakhe ukubelana nalo ngemva kokumala. Amaphoyisa athi-ke umsolwa u-Eric Marakala ubushiwe uzovela enkantolo maduze ngamacala okuzama ukubulala nokushaya ngenhloso yokulimaza. Mina-ke wengane wethu ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho uthi ngicabangani-ke ngalolu daba. Hlala lapha kwi-comment section, ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel. Mina sengiphuma kanje.